kube nomunye enkantolo kumama kaJocelyn uKelly Smith nakumalungu omndeni wakhe kukhonjiswa ividiyo kaJocelyn ngesikhathi kufundwa izitatimende ezibhalwe izisulu ezithintekile kuleli cala. U-Amanda Smith Daniels, ugogo kaJocelyn, uchaze ngendlela abahlukumezeka ngayo ngokunyamalala kwakhe. They've come and made our lives hell on earth. You came to break us and tore us apart. Do you know what it feels like to lie awake every night? How it feels like my heart is ripped out of our body. Nomndeni wakwa-Andrews owunethemba lokuthatha uJocelyn ngokusemthethweni ngo-2018 uchaze ngobuhlungu waba nabo nangokucekelwa phansi kwephupho lawo lokunakekela uJocelyn. Umbuso uthi leli cala alisidingi isigwebo esincane. Umshushisi wombuso uthi umama kaJocelyn uma wayehluleka ukunakekela uJocelyn wayenalo ithemba lokuthi anikeze umndeni owufuna ukumnakekela. Ms. Smith had an option. She could have just agreed to the adoption. And she wouldn't have had the responsibility of looking after Jocelyn anymore. But she decided not to. Kusenjalo kulindeleke avele kusasa enkantolo yemantshi yasekhombe umlisa osolwa ngamacala okudlwengula ephindelela endaweni yasenkandla KwaZulu-Natal. Ukhumbulani Ngubane oneminyaka engama-28 ubudala waboshwa ngoLesine emva kokweqa esitokisini saseMariannhill ngomsombuluko wedlule. Ubefunwa ngamacala okudlwengula abafundi esikoleni samabanga aphezulu ibizimali enhloshana enkandla. Namuhla ubevele enkantolo yemantshi yasePantown ngecala lokudlwengula nokweqa esitokisini.